Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi usubscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Ake sikhulume ngenhlanzi. Ngolimi lamanje bathi ufishi. Ngiyathemba ukuthi-ke u-subscribe-ile wasilandela. Inhlanzi-ke noma ufishi lokho kusuke kuyisibonakaliso, uboniswa inhlahla enkulu ezayo. Ufishi nje kusuke kuyinhlahla okusuke kusho ukuthi khona iy'nhlahla ey'vulekayo, khona okuhle okuzayo okumele ukulindele. Nawe uma unombuzo ungabuza kwi-comment sobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile sichaza lokhu ozobe ukubuza nawe. Kanti uyakwazi-ke ukusibhalela ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp, usibhalele nje ku-inbox. Kwi-comment ubuze umbuzo sobe sesiwuthatha lowo mbuzo sikwenzele ividiyo siwuphendula sifaka impendulo ngaphezulu. Sichaza kabanzi ngalokhu wena ozobe ukubuzile ukuthi kahle kahle sibuza noma yini noma kungase siwona amaphupho kuseceleni ngokwesintu ubuze nisale kahle.